Uyabona futhi umuntu weqejele. Lo muntu uhlakaniphile, lofa lo. Hayi. Ushayithani. Ngiyabonga nami bafethu. Benganjani sakhe iqembu sihlale ndawonye sobathathu. Khona umsebenzi ozosenzela lapho. Kunezimpahla ezofika ebusuku namhlanje ngasemfuleni. Ngithi wena usayitshela umusho. Ngithola umbiko ovela ejele ukuthi uBenson weqile. Hawu ngeke uzobe yazi kuthina zosibulala. Kodwa sayitsheni mayibuye ezosibulala ngoba sambophisa unyaka odlule. Hey, uyazi ukuthini? Asisodwa lo. Yabona, ngcono ngafa. Ngangitshela ukuthi zikuphi. Ubani? Hawu, uPenson Dlamini. Ngiyafiwa. Hayi. Ufunani kuthini? Lelani. Ufuna usizo lwenu.